Amabandla adumisa uNkulunkulu ngezenzo. Bathina sidinga uNkulunkulu wesonto, uNkulunkulu olwa nesono nje. uNkulunkulu obheka isono somuntu. Sabheka ubani ukuthi hayi akeze enkonzweni kulevolo. Ubuyile enkonzweni inkinga ukuthi zimhlulile zamshaya ubuya kanjani. Uzwile ngaphandle. That's not God, that's not the gospel. The gospel is good news. Ukuthi uJesu uvukile, ukuthi uJesu usindile, ukuthi uJesu usenzile. It is finished. It is done. Hallelujah. Why is it true? It is finished. My future is finished. Hayi manje ungashadi uzokhala nini? It is finished. Hayi manje uzoba nomsebenzi. It is finished. Noma ngikhuluma isiphetho eqaleni. I am a God. uNkulunkulu uphila kimi. Kwamele ngiphuze yena, ngifane naye, ngihambe njengaye, ngikhulume njengaye. Ngiyabonga uNkulunkulu. Uthi mina ngisiphethe, ngikhuluma isiphetho eqaleni. UNkulunkulu wokukholwa, ngaphandle kokukholwa ungeke umpheze, ungeke umthokozise. Ya. Thokozise ngemisebenzi yakho. Kunjalo. Thokozise sibone ukuthi uzophelelaphi. Hayi thandaza kakhulu. Sibone ukuthi uzothokoza na uNkulunkulu. God is pleased. Ngokukholwa. uNkulunkulu uyathokoza ngawe. Yazi why? Le ndaba mangiqala ngithi ayikho ngawe. UJesu wathi mayibhabhadiswa makevuswe emanzini. Wathi uNkulunkulu le indodana yami engithokoza ngayo. Thina sikuKristu. If any man umuntu uKristu uma umuntu angikhuluma ngomuntu osesontweni, angikhuluma ngomuntu mina ohlala emsini, ngikhuluma ngomuntu okuKristu. Lithi izwi likaNkulunkulu uyisidalwa esisha, kudala kudlulile. KumaHebheru ezono zabo angiyikuzikhumbula, ngizibone ngibona uKristu. Ngabuza kanjani kuNkulunkulu uthwele izono? Hey! Hey my God! Uthi uPawula khumuleni umuntu wadala imbatho omusha onguKristu ongaguli ongafi ongasweli. Hey my God! Kuze kube nini bandla lithinta ndawonye? Awu, Ndawonye. Oh, oh, Izinto zethu, abezibona izinto zethu. Take the devil. Ithi uNkulunkulu. Yeah. Uthi uNkulunkulu uyophuma nomuntu. Uthi uNkulunkulu the devil shall flee. Akaze understand le. The devil shall flee. Uwe responsibility, amandla, amagunya kuwe. Uthi uSathane uyakubalekela wena. Akathi bize ngizoza ngizomxosha. Uthi flee, the devil will flee from you. Ngoba mina ngiyidwala manje wena khuluma usathane uzobalekela wena. Hayi mina ngihlale ngibalekela usathane ngifake imisila ngaphansi ngibalekela usathane ngize esontweni ngizothi Nkosi Nkosi siza. That's not my prayer. Awubona umkhuleko wami lowo. My prayer ukudumisa uNkulunkulu. My prayer ukuhamba phezu kwamanzi. Ngithi uJesu wahamba, nami ngizohamba. I walk by faith, not by sight. Bathi bayangibuka, bathi awunalo, awunalo. Nginaso. Oh, uqinile, uqinile kakhulu. Uyikho konke. Hey my God. Oh. Oh, Yeah, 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 yeah. Hey, hey, my God. Hey, check your position. Check your position. Ningamfuzi leyo mama. Ningamfuzi u-Eva owanikela ngemagunya. Ningamfuzi. Thatha i-position. Thatha ifa lakho. Bese kunefa elibekiwe. Kunefa obekulethwa ezulwini. Ifa lala. Khona ifa elibekiwe elibhala igama lakho. Wena thatha into zakho. Hambe ebhenki yotobetha. Ithi ngifuna into zami. Go to the word and speak to the rock. Ithi ngifuna ukuphila kwami. Ngifuna impumelelo yami. Ngifuna inyanga evuliwe yami. Ngegama likaJesu. Bathi unayo. Uthi nginoJesu. Ushata kapala. Hey, Iba baba sele kushanda na baba. Haya. Akafanya na baba. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyavala, sinimoshela isikhathi kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu.